Kuyacaca ukuthi kusho ukuthi sonke sizophenduka imihlatshelo ya labantu bokufika. Hayi bonke ngoba inye le nationality eyinkinga. Yabona nje Zimbabwe, Ghana, whatever. Most of them labo bantu bazifikela ngoba bezozisebenzela bezozifunela impilo. Kodwa uyabona laba bazosiqotha bazoshiya kukhala bazoqotha imbokodo nesisekelo eSouth Africa, Nigerians. Mainly yini kuthiwa yini tribe yakhona eWest Igbos. Just Google. Go to Google and Google ama-Igbos ukuthi abantu abanjani. Yibo la ekuthiwa babhizi basemkhankasweni ukusiqeda kwangempela. Uyayazi human sacrifice. It's a ritual. Eyenziwa yilabantu for umnotho. It's a story time. Iza nendlebe. Mina ngize nani nendaba. Ayikho mnandi. Ngicela ukuyifaka iwarning ukuthi uma umuntu sensitive ngicela ungasibuki lesi story. Ngiyabonga. Mawusibukile, sharela nabanye. This is an awareness. Phumani kuma Nigerians. Awazanga ngeinhloso ezinhle at all, right? Bambe leyo, especially uma umncane ucabanga ukuthi khona i-soft life yamahala. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zona esihambela le kude phezulu. Do join. It's a story time. Igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezinkozane zona esihambela le kude phezulu on top. So it's a story time, guys. Uma uyaqala ukusibona i-story time sethu ibambe nje ukuthi we are doing these story times to create awareness. Abantu bang-DM with ama-story times wabo. Ezinye zama-stories esiwaxoxayo la izinto mina nawe esindlule kuzona. Ezinye-ke amanye ama-stories nawe uzowabona masunengqondo hlakaniphile uzobona ukuthi this is just purely for entertainment. It's the story times that I have just created out of a pleasure. But this one, it's a real story time. So ngicela ukuthi uma umuntu osensitive osheshayo ukuzwela ngiyacela ngicela ungasibuki. Ngibhale lo bhuti omncane la, bhuti omncane uthi sisandile ekhaya siyifamily nje eziphilela kamnandi. Uma uyasebenza ubaba uyasebenza. Sifundile sonke ekhaya baba usise sonke e-university nosisike naye engizokhuluma ngaye wayefundile wahamba waya kwi-hospitality industry. Ngisazoqhubeka nje nale story time. Ngicela ungakhohlwa ukuthi ulike before uqhubeka nokubuka. Ngicela usubscribe. Lela button lithi eli-gray elithi subscribe lizoshintsha lithi subscribed. Muso subscribe lishintshe libe mhlophe. Below lolo button khona i-bell qinqinqi a-notification bell. I-click leya bell ngoba senzela ukuthi uma si-uploada wena ungaphuthelwa into esi-uploadayo usheshe uyibone. Okay, sinawo-ke nama-channel memberships. Ama-packs are coming. I-merchandise is coming. You'll get discount. You'll get exclusive invitations to our educational events. As you know, ukuthi ngibuye ngenze ama-events afundisayo izimo ezifana nalezi esikhuluma ngazo kuma-story times nezimo ezinye esizibonayo engizilethayo-ke kwi-podcast yethu. So this is the segment whereby sithi kuwena asifundisane, asiqwashisane, asizishare lezi story far and wide because ukhona ozosizakala kusona. Ukhona osanendlebe yokuzwa ozothi mekaboniswa abone ukuthi hey ngizifaka enkingeni la. So ubhuti omncane mekabhala ke uthi sisandile siswami bekamdala ekhaya ngizemva kwakhe thina ekhaya so5 ngizemva kwakhe mina ngingogcina ebafaneni yena oqala emantombazaneni kusho ukuthi unumber 1 emantombazaneni. So yeah, so uthi usisike ufunde e-university waqeda kulomkhakha we-hospitality. Uyawazi umkhakha we-hospitality uthi umkhakha nje omnandi uhlangana nabantu abaningi abahlukahlukene mangabe ube nenhlanhla wawusebenza kahle. So uthi kwenzeka ke naye ke ekusebenzeni kwakhe kwahamba wahlangana nalomlisa esizokhuluma ngaye.
Lo mlisi sokhuluma ngaye is a Nigerian eyahlangana nosisi wami. They hit it off, bathandana kwamnandi, bajola wanjeya. Usisi waze wathutha wahamba ekhaya waqamba amanga ethi usondezela ukuthi ahlale nasemsebenzini kanti usekipite nalo mlisi. Kwahamba kwazwakala ukuthi hayi abagcinanga ngokukipita, labantu sebeshadile bazishadisile. Ekuthiwa wayizwa kubaba leyo wavutha wathi what? Ubani wenzeni? Ake ngikubeke ke futhi ukuthi usisi lo njengoba ngibekile ukuthi bebephuma ekhaya right, naye be right kahle uma ngabe enzelwa i21st mekasho ubhuti wakhe ukuthi menzele i21st ubaba wamthengela imoto, so wayenemoto nje before eya university right. Ake sithi nje akona ukuthi wahehwa imali kwi-Nigerian ngoba i-Nigerian vele kwakuwumuntu onemali, kwaba nje mhlambe ukuthanda izinto, ukuthatheka, uthando, mhlambe nothando lalukhona ngoba izinto indlela ekwenza kwakhona kwakubonakala ngempela ukuthi wayemthanda. Okay, story sakhona sihamba kanje. Bathandane laba abanyonyobe bayoshada, bashadisane behind closed doors. Ubaba ayithola indaba, makayithola indaba ambize lo muntu wakhe ambeke la. Mekambiza ambeka la axolise lo muntu, axolise, and then abese sesapha usuke manje ukuthi uzofika ekhaya azoxolisa. Mekafika azoxolisa, hayibo umuntu akafika ngezoxolisa, wafika ezolobola straight. Wafika ke ehamba no-uncle wakhe nabangani bakhe abanye abawu5. Befika behamba ngey'ngqovu zey'moto ezinamasondo emhlane, ezinye angingakaze ngizibone. Kuthiwa bafika mebefika babeqhuba angazi iy'nkomo eziwu3 lezi ezinkulukazi. Kwathiwa lezo zinkomo eziwu3 yabona lezi zenyama, amabhlamane lawa athengwe emaplazini. Bafika behamba netruck namagusha awu5. Leyo ke mpahla leyo kwakuthiwa iyona ayizoxolisa ngayo ukuthi bashade isinyenyela bengamazisanga ubaba. Sesabheke leyo kwaphuma ogologa ba-expensive o-Chivas ntontontoni nenqwaba yama-gifts. Uthi ngiyakhumbula nje kwakukhona ngisho i-washing machine kulowo ma-gifts, the top range washing machine, kwathiwa le ekama bayaxolisa. Sathi sisabheke leyo kwakuthi tititi ngaphandle imoto e-catering. Umlisa uhlele yonke into, angithi bethe bazoxolisa nje bebengazi ekhaya, bebengazi ukuthi kahle kuzokwenzakalani. Kuthiwa kwathi tititi imoto e-catering, afika imoto e-catering yavula amatende, yavula yadeka. Hayibo thi sesithabheke lokho yajika indaba athi umlisa ngiyalobola. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyalazi isiko lamaZulu, kade ngahlala eSouth Africa, kube yiphutha elimbi ukuthi ngihambe ngiyoshada nengane ningazi. Besigajwe yini? Uthando. Okay, hayi ke sekuyi-celebration ke manje, kuyalotsholwa ngapha, kuyembeswa ngapha, iqhamuke nenye itruck egcwele oblanket, izimamfu zoblanket, kusho ukuthi umlisa uyazi ngempela, uyazi shuthi manje uzoxolisa ukuthi uhlala uthatha ingane wayoyishadisa, wakipita nayo, uzolobola at the same day and at the same time uyembesa. Uthi sesizandile kungekuhle, ngicela ukukutshela ukuthi laba bantu bayabukisa. Mase kuthiwa abenze into bayabukisa. Uma was in tears with joy, ejabulela ukuthi ingane yakhe yaze yamthola umkhwenyane ozoyiphatha kahle. Yezwa yini sesizandile? Uyangizwa yini ukuthi ngithini kwena? Kwathiwa nje ingane izohlala kahle la. Uthi ngicela ukukutshela ukuthi labantu babephethe izishuqulu zezimali ezazi kuma envelope ezingaka. Kwathiwa nje ilobole imalini. Uthi ubaba wathi nje cha, akenime kancane, imani kancane. Uthi wabiza usisi wami amemezela ekamereni wathi ngane yami, uyamthanda lo muntu? Nihlangane phi? Ubani wakabani? Wenzani? Iphi ifamily yakhe? Ngoba ngiyabona ukuthi uzolobola kodwa uhamba nendoda eyodwa nje ayibiza ngomalume, the rest abantu abalingana naye. Uthi wabuza ubaba umbuzo, wahloba imibuzo ubaba. The only thing eyavela kwaba ukuthi lo muntu lo kade afike eSouth Africa nje, is over 15 years ehleli eSouth Africa, usenani South African citizenship ngoba wayeshadile before eSouth Africa. Into evelayo ukuthi umfazi washona eteta. That's how he ended up eba ne South African citizenship. Hayi uthi ubaba ke
wayisho lento noma sebehambile seyiphelile yonke le drama emini yokubukisa uthi wayisho lento waphinde wambiza usisi wamtshela wathi ngane yami angifuni ukuthi ngithi ngiyakubongela khona manje ngoba excite yonke lento eyenzakalayo it is too much for me mhlambe ngi-overwhelmed or mhlambe ngi-overprotective as umzali kodwa khona into engahlali kahle ngami ngalo muntu kahle iqiniso lami lithi angilithandisisi lolu hlobo mhlambe ukuba bekumuntu waseGhana mhlambe waseZimbabwe mhlambe waseLimpopo mhlambe ngabe ngiright kodwa the mere fact ukuthi yilolu hlobo and luzaliqondakali ifamily ayikho umuntu oyedwa nje they could have taken anyone mambiza ngo-uncle Mos bapha abantu abadala kwenzeka into enkulu kangaka bakubo wena uke wahlangana noma inonina noma inomfo bathi hayi cha kuthiwa bonke bale uyena yedwa ohlala la abanye ke bakhonjwa ko-London abanye bakhonjwa ko-US thuba bathi hayi kulungile ngane yami asizoyibona ngoba thu ubaba ngaloyo langa mase beqala bekhipha ishuquzi imali bethi bayalobola wathi ake nimi eyolobolo asibuye siyiqedele kahle ngoba mina ngumZulu uma ngenza izinto kufanele ngibize ifamily ngibize omalume balengane abafowethu ngibize umndeni wazi ukuthi kwenzakalani so elobolo yami so but kuthiwa into ababenza ke bephanisa ngalezi pho ngoba phela kushuthi babe ne-idea ukuthi bazokwenza yonke into at the same time bazikhipha ke lezi pho ke bakhipha nemsweko kasisi bamgqokisa ke hayi kuthiwa bavele bayithatha le mali kuthiwa babemthela ngayo bethi nje qhasho 200 sontoni ayengebe kwakhona ne-umbrella babemthengele yona kuthiwa yaxhonya iyagcwala i-umbrella imali kwabuza izindishi iyagcwala izindishi imali kuthiwa abantu babekhamisile nje omakhelwane bethe cabanga phela ukuthi babengamenywa ngomakhelwane babengazi ekhaya bokamfana ukuthi kuzokwenzakalani kwagcina nje sekuphuthuniswa izingane kuthiwa ingena lapha ubizwa uzibanibani abanye befonelwa abanye abaseduze nezihlobo eziseduze zifonelwa zibizwa kwaba into nje eyisurprise kodwa nje eyabayinhle yabamnandi ke ngoba sasicabanga ukuthi usisi uthole ini umendo indoda enemali ezomphatha kahle uthi hayi kudluleke ke lokho ke hayi ke usisi usesikasi ke ekhaya uthi makaqeda lapho nikeza isalon wathi she must manage the salon and dukuduku mzuzwana bezwa sekuthiwa usisi akasasebenzi uyekile usisemsebenzini uresign well kwenza sense mos I mean like why would you work indoda imanage ikwazi ukufika nemali egcwala izindishi sewuyekile umsebenzi lento akayikhulumanga namuntu ekhaya akaconsultanga ngisho noma kodwa at the end of the day ilife yakhe so akathatha izinqumo ngendlela afila ngayo ke anyway mase ikhuluma ke ekhaya uthi hayi ntombi mawubona ukuthi uzoba right kodwa sasingakufundiselanga ukuthi uyodepend endodeni enemali sasikufundisela ukuthi ukwazi ukuzimela wena empilweni ngoba eyakho imali imnandi wathi umlisa mayezwa ke lo complain isho kanjalo wase ethi okungcono ucela ukumthengela isalon kwamthengela salon indawana thizeni in the suburbs kuthiwa isalon yakhona yayingenhle yayishaya ngama lights lawa fence amashandelier ilama salon othi mongabe uzo invite khona kuthiwa nosisi wakhe ke wamthatha wamse kwi-beauty school wafunda ukwenza i-makeup afunda ukufaka inwele afunda ukufaka inzipho so wathi ufuna manage into akwaziyo ukuyenza vele kuthiwa usisi wakhe hospitality industry so wayezithanda izinto ezinhle so waba sharp ngaloko ke so wakufunda ke lokho afuna abantu abazosebenza ke wabathola abantu babatrainer ngendlela afuna ukuthi benze ngayo izinto mabaqeda lapho ke yavula isalon ngokusemthethweni uthi it was a special interior decorator eyafika ya decorator leya salon usisi wayekhomba nje kuphela izinto esizibona kuma movie usisi wayekhomba nje kuphela ephenqa amabhuku amakhulu nayo yonke inhlobo yama design ezinto esinje this one engenawo worry nencu ukuthi kuyimalini kuzokhokhelwa kanjani kodwa kusalayo kwakhokhelwa yaphuma yonke imali yaphuma iqhasha yonke inhlobo yemali ongayicabanga yaphuma kwakhiwa isalon uthi sisandile leya salon ile salon othi mongabe uya kuyona ubhuke i-appointment in advance usho ukuthi uzokwenzani wenzeni and then ubusuyakhokha mawufika ungena eminyango kuleya salon there is a girl egqoke kahle ebukeka kahle efaka uniform yaphelela ekwamukela with a drink it's either it's a champagne or it's a child's hair iziphuzo ezinamagama esingawazi sparkling what that is the kind of a salon
Amasaluni ahamba abantu abanemali ahamba ama-celebrity somewhere around ngapha komhlanga mangabesho. Okay, mthayi iqhubeka impilo-ke. Usisi housewife omanage isaluni, emane ephuma ehlengiwa nje, emane ephuma ngama-shopping bags, noma efikile ekhaya sesiyazi imoto nje ivele idunuse nebhuthe ezivulekelayo evele nje kuphume iy'ngqovungqovu zezinto zezimpahla zentontontoni. Umase egqoka amagawuni wegama, umase kalala kuma-bedding wegama. Hey, thayi impilo kasisi yayimnandi, angifuni ukungasho, baningi ababeyihalela ukuthi yeyi waqoma kahle uzibanibani. Isihambe-ke isikhathi, kuthiwa mzuzwana sisi seqala uba sikase ekhaya. Mzuzwana usisi seqala nje nokungatholakali nasefonini. Uma uthi uyamfonela ubhizi, akasekho nje, uyinto engekho mnandi. Bese kuyavela ukuthi hayi umlisa lo is very controlling. Uyambalela ukuthi ukhuluma nabo ubani efonini, ifoni yakhe i-track-iwe, izimoto zi-track-iwe, nini uze wammisa ukuthi akangabe saya esaluni ngoba yena makaya esaluni ufika flat nama-customer wabantu besilisa. Uma kwaku-unisex saluni kwenziwa yonke into, kugundwa, kutrimwe iy'ntshebe, kulungisa ubuso, ofashani ntontontoni. So labantu besilisa bebeya-ke wathi wena ufletha nabantu besilisa esaluni, you are too friendly, so this salon uzoyimeneja uhlele endlini. No more you going out because you misbehave when you are amongst people. Wayekisa ukuya esontweni, uthi ekhaya-ke sikhule ngenkonzo. Wayekisa ukuya esontweni, ngesonto banezinto zabo abazenzayo boyi-2, either uyamthatha for ama-treats for whatever. Uthi nje wenza sure ukuthi ubhizi ngesonto, ubhizi nje ngayo yonke indlela. Noma kunezinto ezenziwa ekhaya mekunama, excuse me, those of you abakhonza kulamasonto lawa womthetho, uma ngabe kuzelwe ingane ekhaya khona izinto ezibizwa ngo-baby christening. Uma ngabe kunama-baby christening, kunama-baptism, nama-Catholic lonto ayithatha serious, yabo, ayithatha serious. Uthi-ke babe kulawo kulezo zinkonzo lezo zomthetho. Uthi hayi usisi akasaveli esontweni, noma kwenziwa lezi zinto for abanye ama-siblings wakhe ezibalulekile emndenini, hayi umuntu akasaveli. Even ngisho ama-events omndeni utholakala kanzima. Mefikile uzofika adroshwe ekuseni, uzobuza ukuthi i-event iqala isikhathi sini, iphathi le. Cabanga thina sabantu abamnyama, uma ngabe kwenziwa kunomcimbi ekhaya, ufanele abantu bomndeni bafike ngoLesine entambama. Uthi yena engasakwazi ukufika ngoLesine entambama, le ndoda ivele imdrophe off ekuseni ngo-10, ngo-1 ithi siphelile i-event, sekudliwe, sekuhlaleleni. Ushoda ngokudla yini? Awushodi ngakudla. There's no need for you to wait for ukuthi kuze kudliwe. You'll eat at home. Angisho nayo yonke into bhuti. Uthi nje udroshe ekuseni ngo-11, ngo-10, ngo-1, 2 useyalandwa, gone. Uthi ayi uma ingamphathi kahle lento, noba bingamphathi kahle lento. Uthi khambe kuzwakala ukuthi akagcini ngokuba controlling ubhuti lo. Uya boxing ring, just dedela isibhaqo, hayi kancane, and kuthiwa makakushayela ukushaya wenza sure ukuthi kushaya emzimbeni la abantu bengeke babone khona ebusweni ukuthi ushayiwe. That is why bekahleze esevalelekile, ngoba phela kuthiwa umshaya the following day ambizele ama-massage, private massage, ambizele izinto ezi-expensive, kube ngazi ukuthi uyatotoswa, kanti ugqiba lo ukuthi umshayile manje. Akafuni ngishaya esibhedlela, uvela khole abiza udokotela private azomthithela endlini. Awuna, iyavela le ndaba okuthiwa ngelinye ilanga waze wakhathala wathi mina mangikhathele ngiyamshiya lo muntu. Uthi wathi ubaba wakhe anytime, ngangishilo vele ukuthi lolu hlobo angilithandisisi. Anytime you want to take that decision, we are behind you, sizokusupporta. Uthi hayi ngelinye ilanga bavele bambona etheleka nje ngendlela engaqondakala, gqoka amagawuni, gqoka ama-slippers, uhleka kwi-Uber, hayibo. Njani? Ziphi imoto? Kanti ubalekile, khathele. Uthi le ndoda yezwa ukuthi ubalekile-ke yamthola kubo-ke, wayishiye nefoni eshiye yonke into, yahamba yazamfuna mfica yamthola kubo. Uthi yafike yaxolisa yazi yaguqa phansi, yabamba impi ukubabone kumamuvi wabo la manoli ntontoni. Ume bexolisa baze baguqe phansi baza ukubamba imlenze. Uthi wayexolisa embambe ngisho imlenze, sisesabhe ukuthi umuntu uyaxolisa kwaye ukuthi vru imoto ye-delivery kugcwele izimbala, ama-chocolate, ama-balloons. I'm sorry. Yo, uthi wanedrama umuntu enemali, kodwa futhi at the same time i-relationship yakhona ngathi ayikho mnandi kodwa kunemali.
Uthi lokho yenzeka lento njalo uyabaleka alandwe kubuye kuzoxoliswa ngezinto ezi-expensive njalo uyashawa athi ngithole indlela yokubaleka alandwe afike ekhaya khali athi mina ngisamfuni he kuloko kuyiculo lakhe kuloko yiculo ukuthi kwafika la ubaba ekhathala khona uthi kwathi ngelinye ilanga efike ezokwenza lo mkhuba kanti uhambe wrong uzovela afike kukhona ubaba kusemini wavela wafika kukhona ubaba vele ubaba eseyibonile iphethini yabo indlela benza ngayo izinto bayala baxabana afika azoxolisa bayala baxabana afika azoxolisa njalo sekuyiphethini yabo. Kanti ngalo langa ubaba vele umcuphile uthi wathi esathi uyaqala nje uyazihayizisa akabonanga ukuthi ubaba ukhona uguqa ngamadolo phambi ngasisi wenza le mkhuba yakhe uthi wavele wadonsa isibhamu haxa wathi lalela la uzoyenza uyigcinele into enganeni yami ingane yami izofa wena izobulawa stress ibulawa i-abuse le yakho izofa le ngane ngizalanga ingane ngayizalela ukuthi izobulawa wena. Uthi hey kwanqanda uma kwabo umaye emgijimisa ubaba emfuna la uthi wamkhuza wathi hayi ungayenzi lonto baba kuze usifake emacaleni kwathini uthi hayi ke wamxolela uthi kodwa into amtrapa yona wathi okay fine ngithe wena uyindoda uyashayana wena uyindoda wena uthi ubaba wakho semboya esembuthweni ke at that time uyindoda wena uyatrapana ngithi akuzame mina mfana wami thosithathe wathi nasi ngisibeke lapha ngisilokhile futhi ngeke ngikwenze lutho ngaso my wife can even take it as far kamereni uthi what as daddy sofa ngifuna ukukukhombisa ukuthi kuyinto enjani ukuzala ingane boso iyoshawa abanye abantu ngifuna ukubonisa ukuthi indoda ukushaya into uthi akamtrapanga ubaba akamshayanga wahamba emabobozi uthi sekukhala usisike manje hayi ke bathuthana ke bahamba ke bangena emotweni ke bahamba bayonisana jiki kwangaphela isikhathi singakanani nongapheli no 2 years ke beshadile ke waba preg usisike uthi hey epreg wayemtotosa emthithisa okoqanda wayeka ngisho ukumshaya kwashintsha ngisho ilanguage kusisi wathi hayi angeke ngisamyeka ushintshile ma use right ma kwathini uthi hayi usisi wayethi mengabe ethi crave something kuvele kufika uWoolies wonke wayethi nje ngicrave something kuvele kufika uWoolies yazi uWoolies wonke usisi wayengasayazi into ayicraveayo ngoba kwakuhleze kufika izinto ezimnandi ezinhle ezifresh intontoni yonke into ongayicabanga expensive nemnandi uthe ngamuhle kumntakama esekhulele ecobezela uhlezi nje uyamassage izinyawo kulethwa ama private massage ntontontoni azomassage la endlini unezihlalo zakhe ezi-expensive nje uthi mawuhlala kusona sithi siphakamisa inyawo kuthiwa phela upregnant inyawo fanele zivukale namagawuni akha expensive uthi izimpahla zengane ezazithengiwe ingane seyinekamera sekunombhede sekufakwe yonke into kufakwa ama-walk ama-prem amantontoni si-decorate yenziwa i-interior decorator the way umlisa excited ngakhona ukuthi my prince is coming usisi is gonna give a birth to a baby boy the prince is coming hayi ke sancoma ke sabonga ukuthi hayi at least abasashayani sekumnando wangempela nemali isiyenza umsebenzi wayo ngendlela efanele hayi ukuthi isetshenziswe ukuthi kumanipulate abantu abahlukumezekile hayi kwamnandi kanjalo yazalwa ingane mayizalwa ingane usisi wabhukhelwa nje private ward at the hospital wayeyedwa ehodini uthi wasikwa kusisi wakhe wayeyedwa uthi wathi mekaphaphama nje uvuka nje iward yonke ihlahla zasenet florist kunayo yonke inhlobo yembalo ongayicabanga amabhaluni ama-gifts ama-chocolate ama-sweet yini ayikho into engekhoyo uthi wathi ephaphama usisi kwakuthiwa kangakudla ukudla wasesibhedlela kwakodwa yonke into ongayicabanga emnandi ne-healthy ne-fresh from ucabanga lo muntu usikuzwe udla kanjani yonke lento kodwa ke phela ke idrama yomyeni wakhe ukuthi hayi ke usisi wakhe uthi wagcina ephanisa ekunikeza bona lokho kudla because vele phela mokade udede kufanele udle into ezilight okay yazalwa ingane uyaqhubeka umtotoso kumnandi emshadweni uyakhishwa seyekile completely ke manje salunise u-housewife nje rich housewife ohlalayo ongathinyeka bamtotose ingane zibe no 6 months 7 months ithema ngabe ba no 7 months ingane 11 months iyaqala iyacathula kuthiwa kwaphuma izinye elilodwa wabona izinye elilodwa nje lilongozile kuthiwa kwenziwa isiphihli sephathi ingane yathi mayiqala icathula nje kwathiwa how the baby has taken a step kwenziwa isiphihli sephathi hayibo yonke into la ekhaya ihamba ngephathi yonke hayi yathi ingane iqamba ihlanganisa nje u12 months isihamba isigijima isi right yayisigqoko nighties isigqoka ama-brand wey'ngane aphambili isigqoka igama ingane okay fine hayi kumnandi nkosi yami hayi useshintshe ngempela usibari hayi kuthiwa siqhubeka isikhathi sihambe kuthiwa ingane itheme ngabe ithi 12 months 3 months ngaphezulu sina 15 months kuthiwa usisi wahamba eyoyigoma waphume umuntu oyeklinikhi endlini wasuka eklinikhi
wasuka ekliniki wahamba waye emall wathengela umaya izinto ezincane and then waseyahamba ngoba uma wayethe ucela ukubona ingane wahamba waye ekhaya. Sina ngakho ingane sina 15 months. Uthi makafika ekhaya usisi washiya lezo zinto ke ayezishiya wahlala ke noma udlala nomzukulu wakhe ngoba phela le ngane asikwazi nokuthi siyithathe izolala la ekhaya. Ubaba wakafuni nayo iqanda nje, ingane yayintombazane njalo. Ingane eyiqanda ubaba wakafuni kuhanjiwe nayo, akafuni ilale kwenye indawo, ufuna ukuyibona zonke izinsuku. Hayi kuthiwa uthando lika baba ke omusha ke yeah. Mind you, unkosikazi wakhe omdala washona eteta ingane ukuthi ingane le izoba yiqanda, so it's the first baby yakhe ephilile, right? Uthi wamtrack wathola ukuthi usekhaya, uthi akamshayanga kanje. Sabuya indlela zakudala, uthi akamshayanga kanje makafika endlini. Utshela abantu hamba uphuma ungena nengane yami. Awu bengiye ekhaya nje, I only went to the mall, got some things for my mom wanted to see the baby. Uthi ukunika ubani? Ekabani lengane. Wamshaya wamhlephula imbambo. Wamhlephula imbambo eziwu2 azikrekhile. Wahlala esibhedlela u3 weeks wonke. So nje behlele esibhedlela ku3 weeks wonke ingane isekhaya ke uma unesingane ke ngapha kuneswa yena uthi waphola ke. Hayi ukuthi wathi mekavuka lapho ke wayese serious ngempela ukuthi uyamshiya. Kwathiwa hayi ke asenza ama arrangements ke yini yakho elapha yodinga ukuyithatha or yini obona ukuthi kufanele mayenzeke now moving forward. Wathi nje ubaba ngikufunela icounseling kade ngibuka lempilo oyiphila ukuthi akuyona impilo le, ngisho ngathi umuntu unemali engakanani ukuphethe kahle kangakanani akuyona impilo lo yena oyiphilayo. Hayi ke kwa arrange ukuthi kuzofika uzohanjiswa ke kuma counseling lapho wavele yabuya le ndoda yenza lo mkhuba wayo waqala yokukhala iziguqe phansi ngamadolo imbambe inyawo imcabuze everywhere ifike nezimbali nayo yonke into. Uthi wathi nje cha angihambi. Uthi wabuya kwazo kwakathathu elokuzoxolisa kanjalo waze wagcina ethamba inhliziyo kusisi wakhe, wagcina evumile ukuthi hayi kulungile ngizobuyela kuwena. Sahamba isikhathi yahamba yakhula nengane 20 months. Ithe mayizoba na 24 months waphinde wenza isiphihli sephathi ukuthi ingane isina 2 months ne isina 2 years. Isiphihli sephathi into engakaze zizibonwe. Kuthiwa ephathini lapho omunye wama siblings wakhe usisi, omunye wobhuti bakhe wafika friend, an old friend kasisi wakhe ababefunda naye esikoleni high school, yabo. Wafika naye ephathini yengane. Into ayona ngayo usisi that particular day was ukuthi wamhaga this old friend ababefunda naye high school. Hayi kwayindaba lathi lishonila ngusisi wayesengqonqoza ngo1 AM ekhaya ebusuku. Mshayile indoda yamphuhluza uthi ngalo langa wayenanesikaki ngazi ukuthi usikwe ngocelemba la usikwe nje ngento esharp. Uthi kwakunanesikanje inkebe into ekhamisile esihlathini. Uthi nje wathi uma ngeke this is the last time lento yenzeka kwami. It's the last time. Yaphinde yabuya futhi indoda yazokwenza same thing, yazoxolisa enza yonke lo mkhuba. Uthi ke this time usisi kwakungazi ukuthi ayi ngempela akasafuni ngempela ngoba laphela isonto indoda lokhu ihamba ibuya izoxolisa. Wathi mase ixolela wathi on one condition, wena uyagula ukho right. Wena uzohamba kwi-counseling, nami ngizoya kwi-counseling, and then in the end sizohamba soyi2 siye kwi-counseling. Ithi yathi indoda siqale sihambe soyi2 because we are in this together. Okay fine, bayiqala ke bayahamba bo2 i-counseling. Kwayicondition yabo yasisile ukuthi excuse me uzobuyela lapha because they are seeking help. Okay, uthi bayihambe i-counseling yaphela inyanga yokuqala. Engathi babeya kwi-counseling once a week, yaphela inyanga yokuqala. Esibili indoda kuthiwa bahamba kabili kathathu yagoloza athi ngikhathele mina. I'm not going to be told by another person how to run my family. I'm the head of this family and I provide you with anything. Ikhona into oshoda ngayo. So manje yini ke le kufanele salilo sehla senyuka. Uthi wathi hayi ngikhathele angisayihambi i-counseling yakho. Wathi usisi okay, if ungasayihambi i-counseling it's fine. Kusho ukuthi ihlulile i-condition engixolele ngayo this time around, ngibuyele ekhaya. Uthi yathi indoda uyilapho. Akho kini ozoya kulona la. Mina kusho ukuthi manje kini ubaba wakho wangishaya, ubaba wakho uyawangicedisha nangokungibulala. Ufuna ukubuyela kini ukuthi mina ingane yami ngeke ngisaba nayo access kuyona. Mina into ezokwenzeka ukuthi I'm gonna get you your own apartment ozohlala kuyona nengane. Le apartment I've gonna at least ngizoba ne-access enganeni anytime I want to. Why condition abahlukana kuyona le ukuthi we are co-parenting.
up until he makes up his mind ukuthi uyafuna ukubuyela kwi-counselling, ukuthi ngaleso sikhathi-ke usisi-ke uyaqhubeka nawo ama-counselling sessions because vele emoyeni ulimele nasengqondweni ulimele kakhulu because of impilo ebekade iphila for the past 3-4 years. Okay, uthi i-apartment ayimtholele yona-ke wakhetha-ke ifurniture as usually-ke waspend umlisa interior decorators, wakhe iroom lengane wamenzela neyakhe i-bedroom enkulukazi nama-ensuite nama-walk-in tontoni everything ongayicabanga isimanje manje. Kwakhona nelesithathu iroom athi yena mangabe ezobona ingane uzolisebenzisa ukwenzani, ukulala kulona in case he doesn't wanna go back to his apartment. Uthi hayi kwamnandi kwakuhle a couple of months ingane iyakhula, ngithi besithena 24 months 2 years yakhula ingane ukuthi kuthe ingane maybe 2.5 years ukuthi manje sina ngakho ina 24 plus 6 ithe mayiba lapha ingane umlisa waqala manje makafikile akasahambi, njalo uyalala and ufuna ukulala nengane, njalo uyalala and ufuna ukulala nengane. Mengabe ilanda ingane kwi-weekend uyilanda Friday ayibuyise ngesonto ekseni, njalo mengabe ifike kwi-weekend uyilanda Friday ntambama ayibuyise ngesonto ekseni. Uthi kuhamba waqaphela ukuthi njalo mekalele nengane lo kunamakhandlela washisayo ngaleya, makhandlela black red tontontoni. Kwahamba wamvala usisi wakhe ukuthi angangeni kulaa room, wathi uyacela ukuthi angangeni eromeni lakhe mengekho, and nangaphandle kwaloko ukuthi walkhiya nje straight walkhiya room, izikhiye zalolo room zazihlala kuyena. Uthi-ke lo mkhuba waqhubeka a couple of times. Uthi ngelinye ilanga uzabona ukuthi kunento kuna some sort of an altar that is being raised kuleya room. Wathi ngamhla ekhona wantshontsha isikhiye, wenza lento le yenziwa abantu ekuthiwa isikhiye senze njani ensipheni sunlight bese uyakwazi ukusika bese siyaphuma. Uthi wasithola-ke kanjalo isikhiye-ke wasika ikhophi, wahamba wangena ngathi makathi uyafika ngale kulela room kukhona amakhandlela, kuney'nkambi ey'ncane, kunezinto eziphakathi ey'nkambeni. Uyabona ukuthi hleze kushiswa, makangenile la ufika ashisa izinto and kunento engathi i-altar enesithombe sakhe usisi wakhe nesithombe sengane kubekiwe la eceleni, ila ehleze basa khona ekhuluma enza lama-rituals wabo, ngoba uthi yena usisi wakhe wamqambela amanga wathi ingane ngoba mangabe isithena 3 khona into ekufanele ayenzele yona ngokomthetho kumele ngabe leli siko iyolenzelwa ekhaya, kodwa ngoba ekhaya kukude so uzozenzela yena lolo siko lelo. Okay, fine. Uthi this one particular weekend afika umlisa aboleka ingane for a weekend, ayithathe on Friday ntambama as usual. Uthi kodwa on Saturday usisi wakhe mase baxoxela uthi I felt uneasy on this particular weekend. I've always been comfortable with him ehamba nengane, kodwa on this particular weekend uSaturday nje wakhona, in fact lathi lishonile ngazi ngase ngimfonele kangakhi ngibabuza ukuthi bakephi banjani benzani, angikhulumise futhi naye ingane ngizwe ukuthi right, kodwa khona into engangihlali kahle, umzimba uyangisinda, igazi liyangishiya, kwenzakalani? Uthi afile, yabona uma umzali-ke izinseka-ke they tell you everything before anything happens. Uthi ngizwe manje ukuthi ayikhona into engekho right, I don't know what is, I can't put a finger on it but I'm not happy. Sengifisa nanokuthi nje ingane ayibuyise, uthi ngisho sakudlala uthi hey ngiyayikhumbula ingane nibuya nini, athi you know nje ukuthi sobuya kusasa ekseni. Athi I wish you could come back now, I just miss my baby. Athi ayi wena chill, uyazi ukuthi ingane ngizoyibuyisa kusasa ekseni. Uthi lobo busuku loyo akazange alale, she was restless the whole night. Wavuka 12 midnight wathandaza, waphinde wathandaza 3 AM in the morning, wafunda iBhayibheli, wakhumbula nokuthi kambe wayeyingane yesonto kahle kahle na that particular night waye in tears nje, engazi ukuthi ukhalelani, emotional ngalendlela naye ayengayi understand ukuthi why was she that emotional. Uthi kusekuseni kwaziwa uye seyafona yababuza how nikuphi, athi how so early in the morning you are calling us, awume kancane siyeza. Uthi ayaphinda fona, ngithi ujwayele ukuyibuyisa ekseni, ashaya u10, ashaya u11, ashaya u1, ashaya u2, aphinda phone ngabo 2. Hayibo iphi ingane, buyani phela. Awu kahle, this is also my baby, why are you nagging me ukuthi iphi ingane, siyeza, we are coming, we'll come, you'll see us when you see us, when you come back.
uthi hayi ashaya u3 uthi ngabo 4 sisiwakhe avela abambe i-Uber akanawo ngisho amandla okudriver at this point uthi wathi let me just take an Uber ngiye kwi-apartment yakhe umlisa lo uhlala kuba bani koma townhouse what kuthiwa yini ama-estates uhlala in one of the estate but luckily because it's where they were living before kanye nama-security ayamazi and everything angeke amnike inkinga for ukungena laphaya uthi awazange bamfonele ngisho ukumfonela lento ama-access wakhona ukuthi akanikeze uzibani access uzokuvisit uthi azange baze bayenze nayo procedure yakho ukuthi bavele bamngenisa nje fast eseza nje bamngenisa bamsheshisa yena azitshela ukuthi ngoba bayamazi kanti akazi ukuthi uyobhekana nezimbila zithuthwa this time around ziholwa yeyelo phambili uthi ayahamba uthi akusahambi mina ngihamba nje sengihambela phezulu by the time ngikhuphuka nje ama-steps ngiyongena kwi-apartment yakhe lo mlisi uhlala kwi-double story uthi by the time ngikhuphuka nje ngingena lapha phansi nginyuka ama-steps ngiyobafuna phezulu kuma-bedroom khona nje into engiphushayo ethi gijima uthi but into yamxaka uma kangena makaqeda ukungena wanothisa ukuthi kwi-parking yabo kuneziqongololo zabantu yabazi abantu bakulezi zindawo ezi-exclusive abajwayele ukumane baphume babeyiqongololo umuntu nomuntu lapho unaka iy'ndaba zakhe kuba ukudlula nje hayi ungene kwi-apartment yakho but this time around usaqala adlule omakhelwane bakhe abawu-3-2 bamile on the other side aqhubeke athi kwi-parking yabo-ke manje yabe i-parking uthi yayine-parking bay yemoto eziwu-10 khona futhi abanye abawu-3-4 abamile and they look shocked somehow and babheke straight phezulu kwilokhunjana kwi-apartment yabo le kwi-unit yabo la aphuthumela ukuya khona and uthi mangabe badlula azange babingelele nokubabingelela nabo azange bambingelele kodwa wanothisa ukuthi bayamshalazela and she could not understand why bemshalazela uthi ayakhuphuka uthi ngifike ngingene uthi mangingena iminyango yonke ivuliwe ngingene ngigolokudele ngimemeza igama lengane simanibani ngiyaphuma ngiyangena ekitchen edining room eroomini lengane ku-clean yonke into inithi iqoqiwe kahle angiyiboni ingane ngiphume ngingena ngingene emakamereni wonke ngazi ukuthi how many bedroom uthi aphume ngene akayitholi ingane akamtholi umlisa khumbula isikhathi edemfonela okugcina uthe usendleleni mase mfonela after that ifone yakhe ibisingena ku voicemail okay uthi ngiphume ngena uthi ngikhumbule mana ukuthi hayi man this apartment in a secret room which is more of an entertainment room ebengingajwayele ukungena kuyona futhi ebengihleze ngitshela ebengingasiboni nesidingo ukuthi ngingene kuyona ebengihleze ngitshela ukuthi i-room yabafana le akangangene kuyona uthi ngigijime ngifike kule room le ngishaya isicapha ngivula uthi mangivula vele le room ke on the other side yayo ine wine cellar on the other side ine entertainment room and on the other side kunendawo engazi ukuthi isikhosombanyana naye ayengalazi ukuthi ikhosomba la lihlala ini kahle wayengajwayele ukungena kulona futhi kwayetshela ukuthi i-room labafana leli it's where I do my rituals, it's where I do my private things and that's where I entertain my boys mangabe vakashela abangani bakhe babuza ngama-guys ke uthi ngibhuqulule mangithi ngiyafika uthi on the other side kune-couch kanye nombhede kulele linye room before aphumele la wafika wahlangana khona ne-altar efana exactly nale ayeyiraise endlini yakhe le la ahlala khona yena nengane uthi mangithi ngiyafika kule altar le kundlaliwe phansi into eyishidi emhlophe the same way ngidlalwe ngayo le phansi into eyishidi emhlophe kodwa owangikhanga more than anything was umzimba wengane yami which was lying in that floor lifeless kuleyo shidi leli mhlophe elaliseli red umbala yigazi lengane yami uthi yo kanti ngenhlanhla ngesikhathi ngigijima ngikhuphuka ama-security ebekalinde amaphoyisa sebebafonelile kuzwakele ukuthi khona into eyenzakalayo since Saturday last night nje bekashiwa igazi nje Saturday last night kuthiwa nje the whole Saturday afternoon ingane yayikhala non-stop ingathuli mayithule 2 minutes ibuye iphinde iqhubeka ikhale kwaze wayi-concern komakhelwane ukuthi hayi bo kwenzakalani e-unit number bani why ingane ikhala kangaka uthi mase we find out later from i-postmortem and from ubufakazi obagedarishwa around nezinye izinto ezabonwa kancane omakhelwane zenzeka on that particular Saturday evening kuthiwa umlisa
wathatha ingane wayoyifaka kuleya room. Maqeda ukuyifaka kulela room, wayinukubeza ingane, wayinukubeza. I'm talking umuntu ona 2.5. Wayinukubeza ingane, makaqeda wayishiya kanjalo ikhaya, inqanqatheka ihayiza kanjalo, wakhiya wahamba wayolanda umngani wakhe. Nomngani wakhe kuthiwa wafika wenza same thing. Wenza same thing, kuthiwa ingane yakhala. Kuthiwa ingane ngendlela abayihlukumeza ngayo ingane, kuthiwa ingane enkomweni kwakunomgodi, ezinqeni kunomgodi. Sekusele nje isikhumbanyana, utetesanyana oluncane oluconnecta inkomo. Guys, uthi sisandile ingane uke wabona umuntu mehlephula inkukhu, makazosuka inkukhu aqala ayibambe lapha emlenzeni kumathayizi, ayihlephula yithi, uthi ayikanjalo. And imlenze engane kuthiwa ilusi, kwakungazi ukuthi ithanga linqamukile lihlukene nomzimba, isinqa sengane siphoqokile. The worst part is that thaba beyinqamulile, bayisika umgodi, bebeqeda ukuyinukubeza bayisika i-private party. Ingakho kwase kunomgodi straight, bayisika i-private party. Guys, kwaba nje into emuncu kanjalo. Ingane bayinukubeza, baqede babaleka, abaziyo ukuthi baphi. Till this day abakaze batholwe. Kusho ukuthi babenza yona loyo nto ekuthiwa i-human sacrifice yabo abayenzayo le, benza ukuthi babe rich, babe nemali, imali izizele kubona. And mayiqeda ukuzizela imali kubona, ababanjwa noma benza le mikhuba. Akekho waziyo ukuthi uphumlisa, uthi nasekhaya kubo bafuna bancama ngoba befuna ukuthi kufanele ajeze. Akaphindanga nje atholwa, wavele wavenisha into thin air. Noma wakweqa i-country wahamba waya kwenye indawo, akaphindanga watholwa. Lo case yaphenduka yaba i-cold case, iyavalwa ngoba ama-results odokotela ne-postmortem iwona ayekhombisa zonke lezi zinto ezishoyo, but there was no actual witness ukuthi ubonakele ngempela eyenza lento. Akwaziwa noma uyena owayeyenza noma izilwane zakhe zaziyenza enganeni, kodwa kona lokho njani ubufakazi babukhombisa ukuthi kwenzakaleni enganeni because of izinhlolo ezenziwa odokotela esidumbini sengane. Uthi sisandile siswami after this akaphindanga waba right. Yangcwatshwa ingane a week later. Mayiqeda ukungcwatshwa ingane, usisikwangazi ukuthi uyahlanga ekhanda, engalala ebusuku, ehle enyuka, enza izinto ezinjani ezingaqondakali. Uthi ekhaya bamthatha bamuse esibhedlela, wathiwa i-depression lo muntu lo anayo izombulala, akuyona i-depression enormal. Bamdlulise-ke esibhedlela, bamdlulisele la ekunabantu abane-depression enkulu, la bengazi ukuthi sebengazi ukuthi abaphile ekhanda. Kuthiwa excuse, makafika lapho wahlala only 1 week. Njalo kuthiwa wayelala ngemjovo, engaboni lutho, ehlezi sedated. Wayethi makaphaphama uphela umjovo egazini lakhe, aphaphama amemeza igama lengane yakhe, asihayize. Wayesehleze eboshelwe nje empedweni eseyinto nje engazi ukuthi ifile in a way or isiboshwa. Uthi hey, akwaziwa ukuthi kanjani nini. One silly day waqashula kulowo mbhede, wagijima wagcwala isibhedlela sonke, waze waphelela epharmacy. Akwazi ukuthi wafike waphuza ini epharmacy. Into ayiphuza nje kuthiwa yayimjuqa noma amaphilisi noma yini, waphuza nje into yamjuqa washona same time. Hayi mina guys, angazi. Onendlebe yokuzwa ngicela ezwe kulezi ngane esizizele ezithanda izinto. Ayikho isoft life emahala.
zange futhi yaze yaba khona i-soft life yamahhala. Ngane yami namhlanje ngicela ukukutshela ukuthi noma kungathiwa uphuma ekhayeni elihlupheka kanjani, ekulanjwa kanjani kulona, u-desperate kangakanani ukufaka ama-weave o-3 something what inch abizwe u-25,000. Azi ukuthi le eyamahhala ozoyithengelwa akakobi eyakho. One day uzoyikhokhela, ikhona indlela ozoyikhokhela ngayo and angeke kube mnandi mosoyikhokhela. Ngicela nizigade. Be careful of abobhuti bethu abaphuma kulela lizwe ngoba abezanga kahle, bazoqothula, bazodestroya, babone kahle ukuthi eSouth Africa kulula. It's where la bekwazi khona ukwenza zonke izinto zabo and get away with it. It's where la bekwazi khona ukwenza nanoma yini emantombazaneni and get away with it because umthetho wethu nawo ulula. Awusivikeli sabahlali. Let alone ke ukuqonda kwabo ukuthi amantombazane ala eMzansi ayabathanda, on top of ukuthi bebathanda athanda nemali. Ukuthanda kwakho imali will make you perish. Uzokhokha ngempilo yakho yonke, your whole life. Ngiyacela. Uma ungasenzeli wena ngisho kungathi u-afforda i-Streetwise 2 kanye ngenyanga, uma siphuma emandleni akho kungcono kuno-afforda izinto esingazazi namagama azo sigcina ngokuzibona kuma-movie. Zigcine lezo zinto lezo zibulalisa wena qobo lwakho, zithatha owakho umphefumulo, hhayi owakho kuphela, owakho namathumba akho ozowaletha kulo mhlaba. Ngoba kusho ukuthi lo muntu vele wayeplanile ukuthi uzoba sacrifice at some point. Kusho ukuthi nalo kuthiwa wafa, unkosikazi wokuqala wafa eTeta, naye wayevuselela izinto zakhe ngaye. Siyacela. Cela niqaphele. It's not safe out there.